Awanilang nasawat. Kasi kuya nga po eh. Kami na ganito. Oye, la papa es la papa. Kaya dapat. Ay, daw dyan, dyan. Wajan nga rin dyan dapat. May ito, hindi na naman. Alawa na rin. Tingawan mo, God. Alright. Ngiyabonga ngiyazilezulu nani nonke maNazaretha. Ngiyajabula ukuba lapha ngibingelele amakhosi nabavangeli nabafundisi leyinkokheli zonke ezikhona lapha eziphuma kwaKongolosi nalabo abaphuma kwaHulumeni. Ngihamba nongqongqoshe bakaHulumeni bezwelonke nabanye abaphuma iprovince yethu, kakhulu uPremier wethu naye umama noMusa Dube Ncube ukhona la phakathi kwethu. Ngihamba neyinkokheli the province yethu, usihlalo wakaKongolosi umfoka Siboniso Duma ukhona la phakathi kwethu. Ngithanda ukubonga leli thuba enginikwa lona Inkosi yethu ukuthi ngibingelele. Siye sahlala sakhuluma kancane sobabili, waba nezicelo azibekile, wathi le sound system isetshenziswa la kwangathi yaxega kancane, wathi kungakuhle ukuthi sincede nge-sound system. Ngavuma ngathi yebo sizakwenza lokho. Waphinde wathi kunezakhiwo angajabula ukuthi sincede ngazo khona kule ndawo. Ngavuma ngathi singuKongolosi sizakwenza lokho, sincede ukwenzela ukuthi imisebenzi yalapha ekhaya ikwazi ukuhamba kahle. Siye saxoxa ke nangezinye izinto zemisebenzi kaHulumeni lapha kwaZulu Natal. Bengize izolo ngizobuka imisebenzi esiyenzayo singuHulumeni. Ngihamba nongqongqoshe osebenzisa ezamanzi kuyo yonke South Africa, uSenzo Mchunu. Ungise endaweni ezimbili la ngiyengabona ukuthi ngempela uyaqhubha. Siyaqhubha singuHulumeni, siletha amanzi lapho abantu bakithi bebehlupheka bangawatholi amanzi. Siye kwenye indawo
ebizwa Davil la sifake khona u1 billion rand senza ukuthi amanzi aqhutshwe kahle siwazi ukuthi siwafake emfuleni aze ayofika naseThekwini kodwa aqala asetshenziswa ngabantu bakhona lapha. Saya kwenye indawo eMpophumeni la siyofaka khona ireservoir la siyofaka imali elingana ne500 million. Siyesaba nembizo abantu bakithi baze ngobuningi noma bekubanda baza bazobeka izikhalo zabo. Abaningi bebekhala bunzima bokungabikho imisebenzi. Abaningi bathe abasebenzi ngakumbi abasha. Sathi sisebenzana nayo leyo nkinga ukuthi sikwazi ukwakha imisebenzi. Ukuthi imisebenzi ibe khona abantu bakithi bakwazi ukuyithola imisebenzi. Abanye baye baveza inkinga zezindlela. Bathi la bahlala khona bafuna ukuthi kube nezindlela. Abanye bakhuluma ngama-clinic. Kukho konke lokho baye bathi sinethemba ukuthi uHulumeni uzozenza lezo zinto ngoba sesibonile ukuthi uHulumeni ngempela uzimisele ukulungisa izinto eziningi ezibhekane nabantu bakithi. Iningi labo baye baphakama bathi siyamethemba uHulumeni futhi president sifuna ukuthi uqhubeke nalomsebenzi unakekele abantu. Baye baveza nalento bathi president sicela le grant le ka 350 ingapheli. Futhi bathi sifuna uyikhuphule ithi kuya phezulu kancane. Sathi hayi naloko sizokubheka. Basho bathi siyabonga ukuthi amagranti abantwana ayaqhubeka futhi nabantwana bayaqhubeka bathola ukudla ezikolweni. Noma kuye kwaba nobunzinyana lapha kwaZulu Natal kodwa ukudla sekubuyile ebantwaneni bethu. Futhi bazothola ukudla kabili ngelanga ukuthi bangafika ekhaya belambile. Baye bakubonga lokho sathi sizawuqhubeka senze yonke leyo msebenzi. Engikubongayo mase ngizohlala phansi ngibonga ukusebenzisana kweyinkokheli zethu zikaHulumeni la nani maNazaretha. Ngibonga futhi nobudlelwane obukhona ukuthi siyaqhubha sisebenza kahle nani kakhulu. Sifuna ukuqhubeka kanjalo ukuthi imisebenzi yethu isiqondise phambili kube nentuthuko esizweni nalapha kwaZulu Natal. Ngalawo mazwi ngiyanibonga nonke ungamukela ngalendlela engamukelwe ngayo ngomoya omuhle. Ngithi nakusasa uma sithola ithuba lokuza la sikwazi ukuthi sibonane nani. Phinde ngibonge futhi nemithandazo. Unyazi lwezulu usithembisile ukuthi uzaqhubha asithandazele ngoba uHulumeni uyayidinga imithandazo. Kuyadingeka ukuthi sibekwe kuNkulunkulu kwenzela ukuthi siqinise izandla zethu siqhubeke nalemisebenzi enisinike yona. Ngifuna ke ukunithembisa ukuthi sizawuqhubeka nalemisebenzi enisinike yona ukwenzela ukuthi kube nentuthuko esizweni, ukwenzela ukuthi isizwe sakithi sikhone ukuya phambili. Ngiyabonga. Sibingelele Premier sikwamukele namhlanje ebuhleni bamaNazaretha onyazi lwezulu.
asibingelele kunyazi lwezulu ebuhleni bamaNazaretha sithi amen enkosini enkulu nakuwona wonke amaNazaretha sibonge kakhulu ithuba lokuthi sibe ingxenye yalo mgubho omkhulu kangaka esihlangene ngawo lapha namhlanje kuleli lizwe elingcwele kulomhlaba ongcwele esinyathela kuwona wasebuhleni. Siyabonga ma. Mhlawumbe uma sike sambona eMoses Mabhidi impela ehamba nonyazi. Siyayibona iyakhula lento. Upremier kuyisibusiso ukuhamba nopremier. Simbonile eguqe kuba unyazi lwezulu. Isithombe sasesihle. Ingabe uma wayelungisa mhlambe umnikelo wakhe noma wayekhumbula ukuthi naye mhlawumbe ungwala ekhaya. Ngaba nethuba elingqayizivela elisibusiso kakhulu kumina ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlale nobaba unyazi lwezulu sixoxe saxoxa into eziningi kakhulu nje uma ngabe nabona sachitha isikhathi esiningi impela sixoxa ngazo zonke izinto impande zami ke noma uma wami phuma khona la ekhaya lasebuhleni eManazaretha kusho ukuthi ikhaya lethu nje lonke besazi ukuthi noma semsebenzini masibuya ukhona uma nomthandazo ikhona inkosi yamaNazaretha esikhulekayo ngaso sonke isikhathi nathi ukuthi masiphuma siye emsebenzini ehlukahlukene siyazi ukuthi sihamba nalawo mandla sihamba nalokho kukhanya ngaso sonke isikhathi ukuba khona kwethu lapha eMoses Mabhidi nayo yonke ibandla lasebuhleni kanye nonyazi lwezulu kwaba isibusiso futhi kubantu bakwaZulu Natal ukuthi nje unyazi ke lihambe endaweni lizokhuleka nabantu sikhulekela ke izinto ezihlukahlukene sikhulekela ukuthula sikhulekela ukubambisana unyazi lwakhuluma kakhulu ngendaba yokubambisana nendaba yokuthi kakhulukazi thina sozopolitiki safanele ke lusize ukuthi sikwazi ukusebenzisana sikhule sazi ukuthi ayikho into ezolunga uma ngabe kungekho ukubambisana wonke umuntu ayikho futhi into ezolungela abantu kodwa futhi lakhuluma kakhulu ngezidingo zabantu ukuthi senzani ngeenkinga zabantu ababhekene nazo njengokungabi khona kwamanzi inkinga zokungabi khona kwemisebenzi inkinga zokungabi khona kwengqalasizinda nje njengoba sibona ukuthi kuba khona izikhukhula abantu bahanjelwe izindlu zabo kuhamba imigaqo senza kanjani ke njengohulumeni ukuthi into enjalo sihlehle lilungiseke ukuze abantu bakwazi ukuthi bahlale endaweni eziphephile kwangijabulisa kakhulu ke mina ukuthi unyazi liqhubeka emsebenzini wokuthi alizibheki lona noma alizicabangeli lona njengomholi kepha lihlale licabanga abantu elibaholayo ukuthi njengenkosi enkulu ngenza njani ukuthi ngisebenzisane nalabo abantu okufanele balethe lezi zidingo emphakathini nasebandleni nasemabandleni nje wonke ngwaphethe sayibophezela ke ukuthi cha udaba lwamanzi liyalungiswa udaba lengqala zinda liyalungiswa ngajabula ke nalo unyazi selisho futhi ukuthi nabantu bayahlupha ukuthi kufike kwakhiwa izinto kuphinde kube yibona abazihliphizayo abazishisayo lakhuluma ukuthi kufanele sibafundise abantu ukuthi uma izinto zenziwe zenzelwa bona akufanele ukuthi kuphinde kube yibona abayimosha izinto bazicekele phansi okwaba ngempela kumina isibusiso ukuthi ke ngizwe ukuthi unyazi lwezulu likhuluma kanjani iziphi izinto azibonayo ekufanele ukuthi njengohulumeni sizilungise sayibophezela ke futhi nangesekutheni amathuba omsebenzi awekho ngayibophezela ke mina njengondunankulu ukuthi ngiyafisa ukuthi zibe khona inhlelo nala ebandleni lasebuhleni namaNazaretha
size nje siwuhulumeni eminyango kahulumeni ize noma ngabe mina ngikho ize nje ke izokhuluma nolusha ukuthi amaphi amathuba akhona kuhulumeni uma befuna ukuthi ba-apply usizo oluthile banga-applya kuphi kanjani silethe iminyango silethe amafomu abafuna ukugcwalisa amafomu silethe ochwepheshe abafanele baphendule yonke imibuzo sakhuluma ke lolo hlelo silandelele ngokuthi kube khona abasehhovisi lami ababe nemhlangano nabafundisi abakhulu ukuthi sizame ukwakha lolo hlelo njengalolu okuyizinto ke engicabangayo ukuthi kuzofanele sisheshe sizilungise ingakho ngilana nje ngekholo lokuthi ngibe ingxenye yalenkonzo kodwa futhi ngibe ingxenye yokuthi kube khona umsebenzi obonakalayo owenza impilo zabantu balapha eBuhleni namaNazaretha ukuthi kubonakala ukuthi inkonzo yamaNazaretha ayikhona nje ukuthi inkonzo yabantu ukuthi bezolungisa imoya yabo nemphefumulo wabo kepha naseyindaweni abasuka kuzona inkonzo yakwazi ukuthi ibacabangela abantu iphinde bakhulumele. Cha engathi usukukhave konke mhlambe asikudedele bese sibonana enkonzweni sinethemba lokuthi ke ngoba usushilo ukuthi uma weyiNazaretha shuthi ngelinye ilanga uzovusa lo 14 wakhe noma kanjani kufanele u14 kama uvuke amsho nalapha ekhona yokujabulela kakhulu lokho kuyisifiso sami ke nomkhuleko yami nami ukuthi kube njalo. Siyabonga Right ne Baba Doma sibingelele baba. Ngiyabingelela kakhulu ngiyabingelela ebandleni lamaNazaretha ngaphansi konyasi lesizulu. Lesicela baba ukayithole ubani wakabantu bapha Kusiboniso wakaduma isibongo ngusihlalo kaKhongolose eprovince naKwaZulu Natal ngibuye nginikeze umnyango wa-Economic Development, Tourism and Environmental Affairs no lead of government business esifundezweni ngokwe-cabinet. Baba Duma njengamanje silapha eBuhleni bamaNazaretha kuyinkonzo kaJulayi nizizwa ninjani ngibona kuhlasele lonke iParliament niyifikele emathupha kwenze njani injabulo ngakanje Usuku olukhulu sicabanga ukuthi ibandla enomlando owaziwayo nokudlelana nane bandla lethu ke likaKhongolose umqali wendlela niyakhumbula sike sakhuluma silapha eMabhidi ukuthi semhlonipha kangakanani ukuthi kuyokwenzakalana namhlanje kuza umongameli kaKhongolose ophinda umongameli wezwe uhamba nethimba lakhe kukhona umgqugquzeli uKhombeda uMdumsentulu kukhona uKhombeda uBhekin cele senimbonile uMagayo ophinda abominista kukhona uKhombeda uSenzo Mchunu ophinda abominista ophinda be NWC member kuyeza ke no premier wesifundazwe sethu so lokho kwenza ukuthi baningi njalo bakaKhongolose namhlanje abazokhonza bazofuna nabo ukuthi ke ihambe kahle umcimbi wenzeke esifundazweni ngoba ibandla lamaNazaretha enye into eliyenzayo lihlanganisa abantu abaningi kodwa futhi namathuba emisebenzi liyalekelela so nathi ke siwuKhongolose noHulumeni asifuna ukusala ngaphandle siyafisa ukubona ithuthuka indawo ikwazi ukuthi ke ilekelele ezintweni eziningi and sisebenza kahle ke nonyazi lwezulu inkosi yamaNazaretha. Baba uDuma sibuka nje bathi niqhamuka ngiyacabanga mhlawumbe le traffic ikathi unithwalesa kanzima nithini ke kulo ndawo mawusathinta ngokweze development manibuka itraffic kungeneka kangangeneki imoto konke lesiminyaminya nithini kulo ndawo baba Sicabanga ukuthi ke inhlelo kuyofanele sikhulume kahle nebandla ukuthi ithini vision ngoba phela thina umsebenzi wethu ukulekelela uHulumeni uyi-enabler umsebenzi wethu ukuthi asenze sure ukuthi ibandla izifiso zalo silandele kuzona kuningi osekwenzakalile nezethulo niyakhumbula nje ukuthi ngaphambilini kuyakade ngingahambi ngendlela uthola ukuthi itraffic ke ihluphe kakhulu kwagcina kufaka izithuthuthu zakametro kwakumsebenzi waKhongolose ukuthi asililekelele nanezinye izinsiza ezokwenza ukuthi ibandla libe kahle ngicabanga izoloko ithuthuka ihambe into lizosho mhlambe ibandla ukuthi hayi uma mhlambe ningandisa umgaqo noma ningamdisa indlela ukuthi kumenyezelwe sisebenze ngendlela ethile siyoza lozo zithulo sisondele kuzona umsebenzi wethu uthini ukuthi fanele silalele mase singena oholweni ukuze likwazi ngoba kuyiqiniso ukuthi ngiyafisa ukuthi sigqamise ukuthi kwiprovince yaKwaZulu Natal unama members awu4 akhona nawo akhonza la ebandleni so kusho ukuthi nathi ingxenye nje ebandla yeka nje ukuthi umqali wendlela wesebenza kahle nomongameli oqala kaKhongolose uDube benobudlelwano obuhle so sicabanga ukuthi saqhubeka kulo mcimbi nalo msebenzi. Baba uDuma sike sabona ngikhukhula sabona unyazi libathatha nabantu libagcina esikoleni salo lisakhile lapha enezansi nina njengebandla likaKhongolose elikhulu kangaka nathula nathini nibona nje into enhle enkulu engakenzwa ezolweni
Sabonga kodwa ke kufanele ukhumbule ukuthi uhulumeni yena ngebudget asuke nayo wasondela sisondele siwuhulumeni kodwa ke asikwazi ukwenza kona siyajabula kakhulu. That is why ibandla line role enkulu elidlalayo emphakathini ngoba iqiniso ukuthi wonke nje abantu abasuke becacelwa abantu abasuke sebeshonile badinga umfundisi. So kubalekile ukuthi siyalazi ukuthi ibandla linomsebenzi ukuthi ke ezinye izinto lizilide ngoba uhulumeni ke akakwazi ukwenza konke. Kufanele indaba amaphoyisa mongabheka nje ukuthi izigebengu ziqhamuka emphakathini esiqhamuka kuwona and ziyazalwa emakhaya. Umhulumeni osuke ezokwazi ukuthi alekelele nje ukuthi yena yenze ukuthi wenzeka kanjani umsebenzi wokugada isizwe kodwa akwanele ngamaphoyisa asuke ezobancane. Kuyafana ke nakhona i-flood relief ayanele. Siyajabula kakhulu makhona ibandla njengonyazi lwezulu lenza umsebenzi omhlanga ngaka wesizwe siyabe siyasondela nathi iwona umsebenzi esinawo. Nawo maningi ke amabandla esicabanga ukuthi ke afana silekelele ekwenzeni ukuthi azilide i-moral regeneration iyodinga ukuthi i-family pattern nendlela eksizwa ngayo nekuphilwa ngayo kuhlonishwayo. Uyabona ukuthi kunenhlonipho ke lebandleni lamaNazaretha amadoda anikezwe indawo yabo omama abanikeza indawo yawo nentsha. Siyafunda lukhulu nathi nanenhlonipho engicabanga ukuthi iyona into esethanda ukuthi ishode endaweni zethu. So sicabanga ukuthi siyakwazi nathi ukuzothekela lo lwazi oluhle kangaka siwuhulumeni silambise nakuma programs asuke ezosiza isizwe. Sabonga inhlonipho nje lapha sike sanibona eyinsukwini idlule unyazi kunemashi enkulu yamaNazaretha ibiseThekwini. Ngiyacabanga ukuthi exercise yokuqala yokugcina le yena oyishayayo. Akunjalo kuyazivocavoca siyazama siwuhulumeni kodwa sasizakala kakhulu. Ngicabanga ezinye zezinto esizifunda kakhulu ekhaya ukuthi ke into enhlonipho nento yokuzivocavoca yenza ukuthi siphile sikahle and ke unyazi liyakhuluma nendaba yokuthi ke kufanele sibuyele emasisweni entweni yefarming. Uhulumeni kuyayipromote kakhulu sithi abantu bakithi ababuyele ezitshalweni abantu bakithi ababuyele emfuyweni ngoba usuku nosuku uzolaka mhlawumbe uzodla kabili noma udle kathathu umune enhlanhla. Kusho ukuthi ngaleyo ndlela ke iwona umcimbi wonke efanele sisondele eduze kwawo sikwazi ukuthi sisebenzisane isizwe siyothuthuka ngaleyo ndlela. Mengathola ukuthi wonke nje umhlaba esesinawo siyawulima namabhizinisi siyawavusa ukwazi ukuthi isimo sethu sisilekelele umphakathi ukhulu phambili. Baba Duma siyabonga kakhulu. Ngiyabuseka kakhulu. Thank you so much. Baba Magayi asiphinde sikubingelele sikwamukele futhi la eBuhleni mamaNazaretha abonyazi lwezulu. Nathi siyabonga ukuthi samukelekile. Kuyabonakala ukuthi siyajwayelana nokunyathela la eBuhleni phambi konyazi lwezulu. Neinkumbi zabantu bakhona ukuzodumisa siphakamise obukhulu bakhona. Siyabonga baba ngikubonile impela na umdedelo wafika wazobangenisa abantu omagaya ngisho kanjalo bangenisa lapha ezansi. Sikubonile namhlanje futhi ubuthamela inkonzo yonke yasekuseni ebiphethwe umfundisi uMbeje wasemkhambathini. Ngenza kani ukhetha inkosi bamagaya? Hayi ngimlalelile umfundisi uMbeje exoxa imangaliso ezenzekayo ngenxa yokuthi abantu bexhumene nonyazi lwezulu nezithunywa eziyazi imthume ukuthi zimxhumanise nonyazi lwezulu. Nathi asinayo inkinga yokuxhumana nenyazi lwezulu kodwa ke kuthi emase kuqhubeka ngayizwa ngale insizwe beyisho ibongo isho ibongo ngabona ukuthi hayi nokhongolose ungene ibongweni ukuthi nangu ukhongolose uguqe phambi konyazi. Asingabi khona ke isimanga lapha kuthini ukhongolose uguqe phambi konyazi ngoba ukhongolose nawa isekhaya phambi konyazi lwezulu. Nabo abantu bonyazi lwezulu bayazi ukuthi kunokhongolose ekuyiyona into esixubayo ukukhonza nokuvota. Ingakho simemeza ukuthi masiza sizoguqa simvuma ubukhosi bonyazi nabantu bayavuma ubukhosi bonyazi bavuma futhi lokuthi ukhongolose ikhaya labo amakhaya ethu sonke lonyazi nokhongolose. Uma ke seziya eziyojika kumaliyethe ngonyaka ozayo ingakho simemeza ukuthi abantu bonyazi abantu bonke bafike bazokhuphula babe kukhongolose ukuze siqhubeke nokuguqa phambi konyazi nokuthi nokhongolose uqhubeke nokwenza izinto zobuhulumeni basemhlabeni. Baba cha siyayizwa lo ithintayo uyazi ngena imini la ngithi sasivakashelwe ake sibheke kukhongolose nobhala awusihlalo weprovince uDuma
uma efika uthi phela umqalo wendlela waleli bandla bayiqala kanye nodube lento ungathi nje ukukha lapha emlandweni. Ukhongolose ungawuboni nje kahle impande zawo zisenkonzweni eqalwe uye umqambo wendlela nodube nabo bonke ababexubene nokuthandaza bebheke ukuthi kube khona inkululeko yasezulwini, kube khona inkululeko yasemoyeni, kube khona inkululeko yasemhlabeni. Akuphelileke lokho. Kufanele kuqhubeke, kufanele abantu bangakhohlwa ukuthi ngoba indlela ezulwini nale yasemhlabeni asikakafiki la esiya khona. Kungijabulisa kakhulu ukuthi namakhosi akhona la maningi amakhosi kusho ukuthi abantu bamakhosi behambisana nonyazi, behambisana nenkonzo, behambisana noHulumeni. Kuyofanele siqhubeke singashiyana endleleni size sifike la kufanele sikhona. Akekho wathi indlela izoba lula, ayilula indlela. Ingakho ke kufanele singashiyana endleleni sibambisane sisonke. Ibandla lonyazi, amakhosi asendlunkulu, ukhongolose wabefundisi nokhongolose wabantu, sonke samsane sizo siyofika lesiya khona. Singashiyani endleleni ngiyaphinda. Hayi bamagayi cha. Hayi ukliye asisho kanjalo ngesilungu. Siyabonga nje nokuthi ke sibone uHulumeni egcwele kangaka nje ohamba nozakwe namhlanje. Kusho likhulu singamaNazaretha ngoba phela noma nathi samakholwa kodwa ekugcineni singabantu abaphila emhlabeni bamagayi. Usugoqa bamagayi lithini lakho lokugoqa? Sabantu abaphila emhlabeni, sabantu abaphila emoyeni nasenyameni. Kufanele silungisele zonke lezo impilo. Ngempela oza kwethu bagcwele la, ngempela oza kwethu bezile ukuzoguqa phambi konyazi. Sengigoqa ngasho ukuthi asiqhubeke nokubambisana kuze kube sifika la esifanele siye khona ngokubambisana. Inkumbi zabantu uHulumeni asebenza ukuthi impilo zabo zibe ngcono, kodwa futhi siholwe nangokomoya sikwazi ukufinyelela lesiya khona. Indlela iseyinde, asisukumeni sibambisane sibambisane. Siyabonga baba. Siyabonga. Baba Macingwane, asikubingelele sikwamukele ebuhleni bamaNazaretha olunyazi lwezulu. Angubingelele mfundisi. Ngibingelele nebandla lonke lonyazi wonke amagumbi amane omhlaba lapha eSouth Africa. Siyabonga baba, kodwa baba ungibiza ngomfundisi useyangcoba cha nginhlalisuthi baba. Okay. Cha bamacingwane siyakubona ukhona namhlanje nawe uzokhonza kanye nathi. Kusho ukuthi uzokhonzela omacingwane. Ngoba phela thina la ekhaya inkolo yethu incike kakhulu kubantu abadala abazizalayo nabangasekho emhlabeni. Ngabe njalo kubaba? Kunjalo masikhula mina ngizalwa uMaximalo. Umama uzalwa le kwaMandlakazi esifundeni sakaNongoma. Udadewabo omdala uLuthiya ubeyinkosazana lapha esontweni. Isikhathi eside mangizalwa nje mina njalo ngomakuyisabatha wayenqamula angazi amakhilometers amangaka eyakokhonza abuye ngakhula nje ngazi ukuthi umamkhulu eNaza sagcina sithi kukhona ukuthi iNazaretha libiziwe iNazaretha lokhu imbena efuyile nenkomo nezimbuzi kubo engaganile usanda ushona kumama cishe ukuthi inyanga embili edlule ngayazi kanjalo ke ngahlehle inkonzo ngoba ube umuntu ongakhuluma kakhulu kodwa oqhame ngezenzo kusho ukuthi wasakhula thina kukhona lo mama enesithunzi ehloniphekile enezinto njengeyishontshe inkomo imbuzi ehloniphekile kodwa ehlala kubo kuze kuzoba einsukwini zakhe zokugcina manje ke noma ngabe ngibhajadiswe kwelinye ibandla kodwa ibandla leli lakwashembe
elikhona nje umuntu akhule nalo empilweni kuze zoba manje liseduzane ngoba umama besimhlonipha kakhulu mayevakashela ekhaya bekwazi ukuthi fanele aphekelwe ngolwesihlanu ukudla kwakhe anikezwe kahle ngesabatha kusesimeni sakhona. Hayi indaba ezinhle lezo baba. Kusho ukuthi nje umama engasekho emhlabeni sewuyothi masunikele embengeni ke umkhumbule baba ngomnikelo. Hayi kunjalo. Kumele kube njalo kakhulu. Yeah. Mhlambe sesingena emsebenzini kaBaba njengongqongqoshe kancane nje wezamanzi. Simbonile izolo ngathi bese emsunduzi. Kukhona iplant entsha lapha evulwayo. Sibona impela engazuthi lento esibiza nge-service delivery iyashesha. Iyashesha kakhulu besenza into ezimbili izolo nokwenza ukuthi sibusise ngokuba khona kamongameli. Ukuqala bekuwukuthi sidedela ngokusemthethweni ukukomishina leya waste water plant okuthiwa iDaville ngoba besithi ke ayiphelile ke manje isiqala ukusebenza ngokusemthethweni inengcenye ezine isezingeni lomhlaba. Ingxenye yokuqala iyona yoku cleaner indle ukuyihlanza indle ngaphambi ukuthi amanzi ayabuyela emfuleni okufanele uthethe buyela emfuleni bese sezingene elithize lokucoceka. Eyesibili ingxenye ukuphehla ugesi okuyinto ezoqala nje esikhathini esingengakanani kodwa ezingeni nje lemegawatt eyi-1 ukwenzela ukuthi ugesi usenza kuleya ndawo kube wona lo futhi ophuma khona la. Esithatha ingxenye ukusetshenziswa kwamanzi asuke ngene kuleya plant eyindle ahamba azazofika ezingeni lokuphuzeka kodwa khona lapha kuleya plant khona ukuthiwa i-reuse kodwa sizoqala nje ukuthi lawa engakafika ezingeni lokuphuzeka sibe sithi naka amanzi angasetshenziswa ezimboneni ngoba khona izimboni ezidinga amanzi anjalo angafikile ezingeni lokuphuzeka kodwa sehambile iprocess ethize ukuclean. Soqala sibadayisela wona lawo manzi kodwa lawa u10% wamanzi aphuma lapha esuke sezoya emfuleni ehlanga esezingeni ngokucoceka engasafani neRoy Valley leyasepitoli eyamaskral uzothola ukuthi u10% wawo siyawuthatha ke sufaka kwenye ingxenye entsha yaleya plant yona ke le ecubungule ugcina usuwaphuza amanzi. Esineke ingxenye ile othi konke lokho okukhafulwayo okusala ngaphandle sizakuthatha ngoba kusetshenziswa abalimi lokho kakhulu abalimi abalima einhlobonhlobo nethize zezolimo. So izinto ezine mawufika kuleya plant awuzophunga ungadla ukudla kwakho kukanokusho noma ngabe kudla kuni ukhona kuyona akufani namanye isezingeni lomhlaba njengoba bengisho nje kodwa kube iproject yokuqala. Esibili bese yohlaba isoya kwavula indlela sivuselela sandisa futhi siqhuba umsebenzi wokuqala uDade Nelson Mandela ngo98 ngesikhathi evula leya project. Manje ke sekhamba yancane abantu ngokwanda nokuthi amanzi vele uhulumeni uphoqekile ukuthi amanzi atholwe wonke umuntu ngokwe-SDG 6 esiyingxenye yayo umhlaba wonke. Kade sise New York ngoMarch la esifike khona impela sasho ukuthi thina siyabophezela njenge South Africa uqinisekisa ukuthi asishiye umuntu ngemuva ukuthola amanzi acocekile asezingeni lomhlaba ukuphuzeka. So besandisa lelo vangeli ke lapha sihlaba isoyi sokhanda usho ukuthi sodonsa amanzi athe ukuba makhulu athe ukuba maningi kuMedma atreatwe lawo manzi athe xaxa afaka kuma reservoirs ngoba soakha ama reservoirs amaningana nanamabhayipi ke azothola abantu manje abaningana. Iproject nje leya inkulu impela nje ifika ku1 billion ngoba le engikhuluma ngayo 1 billion
le inama phases awu2 le ukufaka amanzi iphase iyodwa u500 million uphase 1 bese uphase 2 500 million. Hayi cha baba siyabonga ngesikhathi sakho mhlambe sesigoqa kuleli bandla likhulu baba. Nethemba lokuthi ukulibona. Linama millions abantu. Ithe umasipala uyasilekelela ngamanzi. Angeke siwaqamba manga uyawafaka ama-waterkan mhlambe ngosuku ubone ama-waterkan more than 20 ngosuku olulodwa. Ngobuningi babantu kodwa uyubona ukuthi umthamo wamanzi awanele. Mhlambe singafisa ukuthi ungqongqoshe akathi ukuthi mayebuyele office ayibuke le ndaba ukuthi mhlambe ngelinye ilanga yini engenzeka ukuze abantu bangaswela amanzi la ngoba amanzi ayisidingo uma beze embuthwaneni njenganalena kaJuly neyo January njengoba wazi amaNazaretha ukuthi maningi kangakanani. Angiboni ukuthi into ekude kakhulu ukuthi siyenze ngoba mhlawumbe esikhathini esikangenyanga usuka la sizabe sesiqedile aqueduct yesibili okuyipipe elikhulu lesibili elisuke eNagel Dam elaqabwa ngesikhathi kuseyikhukhulu. Selilungisiwe lokuqala salidedela sicela amanzi manje liyabuyisela eThekwini. Leli lesibili liyaphela manje kufanele nalo. Kodwa futhi ngaphezulu kwalokho belo sikhuphula udonga lapha eHazelmere Dam sesiliqedile nalo. Okusho ukuthi iHazelmere sizokwazi ukumatha amanzi athe xaxa ikakhulukazi for indawo eseNorth oThongathi nezinye. Kodwa ke okukhulu kakhulu so kusho ukuthi soke sicwaninge phakathi kwalamanzi ngoba amanye awasuka la eNanda. Manje ke sizobe sibheka ukuthi yini engenziwa ukureticulate amanzi ngendlela efanele azokwazi ukuhlangabezana nezidingo zamanzi aphume epipini aclean kahle eza la eThempeli ngoba inkinga baningi kakhulu abantu abafika la nje obusho nje isikhathi ngesikhathi. Manje akumele nakancane kube khona ukuthi kungaqondakala ukuthi amanzi abawasebenzisayo akuliphi izinga. Yebo khona iTheku liyasiza ngama-waterkan kodwa akuyona into engathiwa isiyoba ngonaphakade ngoba oqala iyabiza okwesibili ube nayo into yovalo ngama-waterkan ngoba ukwazi ukuthi ngempela asukaphi. Kodwa ke bangasho ukuthi hayi asuka la esuke seclean khona futhi siyabethemba ukuthi aclean amanzi kodwa ngiyabona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kudingakala amanzi asepipini okuyinto engenzeka. Kodwa ke kuseneskimi kufanele sisiqale masinyane okuthiwa umkhomazi la esokhona idamu bese ngoba kufuneka ande ngempela amanzi bemaningi ngoba iTheku liyakhula and lengxenye eningi ngoba kune-industry ngapha namasonto ngapha ne-business ngapha bese bomphakathi ifuna siyisheshise leyo project. Hayi baba Macingwane siyabonga ngesikhathi sakho sibonge nje nokuthi kubone siyathemba ukuthi ngoba uthe vele iNazaretha kusho ukuthi asikho isidingo sokukhetha inkosi namhlanje mase singena enkonzweni lezo landela. Yebo khona kuthiwa kwezenkolo umuntu uyayikhethela ngokuzwa ngaphakathi akakhethela kodwa ngayibeka into ukuthi cha mama omkhulu wayikhomba indlela ukuthi fanele kubhekwe ngakuphi. Manje ke angikho kude kusendleleni. Siyabonga baba.